mayekhuleka uthi baba nabantu laba basezweni abasuke la bekhona abaye egameni lakho uthi bagcine bese egameni lakho. Yabona bengiyalo ukuthi fast eshintshe ilevel yokubuka igama singalibuki njengegama kodwa silibuke njengendawo esihlala kuyo. Le ndaba yokubuka kwethi igama asike shintshe siye ukuyibuka njengegama kwasiyibuke njengendawo esihlala kuyo esilondwa kuyo. Uthi bonke abasegameni lenkosi bolondela. Yabona imibhalo ivumelana ngokuthi yilona lo akabe uJesu. Yabo uma ngabe ethi konke enikwenzayo anokwenza nisegameni. Uyabona noma ngikhuleka mangikhuleka ngikulo noma ngicula fanele ngicule ngikulo. Ukuze babe munye. Njengoba sengichazile ukuthi igama liyindawo la uhlala khona. Uyabona uma ngabe sisemagameni angafani khona la endlini. Chaza kona ukuthi sihlukene esihlangene. Ngoba asikwazi ukuba semagameni angafani. Kodwa sihlangene. Angithi uma ngabe usegameni likaJesu usendaweni ohlala kuyo. Angenze example nabasemadlozini basegameni lasomndenini. That means basendaweni abalondwa kuyo. Lento egama isho ukubiyelwa komuntu. Ingakathi konke nokwenzani kuyo. Ingokugwema ukuthi ningaphumi. Akukaphuma egameni. Ngolisuku kwenzeka something. Watholakala indodana iyakubaba. Ithi baba engahlukanisela okuyifa la. Yaphuma esandleni sikababa. Uma ngabe iphuma kubaba ngisho naloko beyinakho kwase kwaphela. Ngoba uma sisegameni silondwa kuyo. Indaba yegama akuseligama nje ukulondwa kwethu. Izulu nomhlaba engiselwe egameni. Amazulu azoguqaleka nomhlaba uguqaleka abasegameni. Kulondwa kwakho waphuma kulo awusalondekile. Uyabona nokholo kwenziwe kwabasegameni. Wake wathi omunye lapha kuphasa sithuma ongcolo uhlala. Uthi ngabe uyantanda nje no. Uqobo uthululelwe egameni lakhe. Basegameni zikho. Basegameni zikho. Ngoba wathi seshadila. Lena begama ishukulondwa kwethu.
asingayihlukanisi ngoba kuyasihlanga asikakule gama sozwakala sithi siyahlanganyela kanye nenyilo sihlanganyela kuphi lapha lendaba yegama isho ukulonda kwethu uyabona mayethi sengiyavana uyabona mayethi uPetro noPaul abavumelana ngayo uthi uPaul njengenyanga yokwakha ehlakaniphileyo ngabeka isisekelo kepha loyo akaqaphe owakhayo yileyo nalo owakhayo akaqaphela ukuthi wakha kanjani uyabona mayethi yilona lo akaqaphela ukuthi wakha kanjani uyabona ukuthi lana akwakho uNkulunkulu kodwa kwakha umuntu lalela kuphethe uthi uyitshe legumbi marathi langathwa ngabantu that means uma nina nakha aloqaphela ukuthi nakha kuliphi ngoba uma mphika uJesu uthi uhamba uyakhona angimuzo yini enza laba abaphulukisa egameni lakhe nalaba abaprofeti egameni lakhe athi anginazanga ingobani baprofethile nje babasemandleni nje inkinga ukuthi abekho kuyigama ngoba legama iyona lethembu uthi igama lenkosi ithikithila